Ngize kulabo abathi ngalahlwa indoda, ngize kulabo abathi ngalahlwa ubaba, ngize kulabo abathi ngalahlwa uma, ngize kulabo abathi anginabantu emhlabeni, ngize kulabo abathi bayintandane. Azothi ngiyindoda yabafelokazi, athi nguyise wentandane. Ngize kulabo abanganamduduzi, ngize kulabo abahlukumezekile, ngize kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama likaJesu. UKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Uma unjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando lukaNkulunkulu. That moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi esingakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, itshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Tonight, I want to speak to you about the blood of Jesus. What the blood of Jesus has done for us. Why we are so excited. Ngendaba yokufa nokuvuka kaJesu. Funa ukukhuluma namhlanje ngamandla segazini likaJesu. Alibonge igama likaJesu. Ayikho insindiso noma insindiso yethu ilinke kakhulu kwigazi likaJesu elachitheka. Angani mani khona nibazalwane. But many times uma sikhuluma ngegazi likaJesu siyalilimitha, silimitele ekutheni we only think about the forgiveness of sins only when it comes to the blood of Jesus. Kanti there are more things ezingama benefit ethu njengabantwana baNkulunkulu esinawo because of that precious blood of Jesus elachitheka eGolgotha. Alibonge igama likaJesu. Many times noma sikhuluma ngalo igazi likaJesu noma sihlabelela ngalo, you see, sithi alisoze laphela ini amandla, but ngaso sonke isikhathi sibuka nje kuphela i-issue eyodwa yokuthi there is forgiveness of sins in the blood of Jesus. But when you study the word of God, you'll discover that there is more that the blood of Jesus has accomplished for us ngokuchitheka kwalo. Ake nithi amen bazalwane. Now, number one, the blood of Jesus Christ lisilethela ini bazalwane, the forgiveness of sins. Just like everybody azi lokhu ukuthi igazi likaJesu ukuchitheka kwalo lachithekela ukuba senze njani, sithethelelwe izono zethu, kusulwe amacala ethu, kukhanselwe amacala ethu, ngoba sasifana nabantu abakweleta uNkulunkulu. Angazi noma nikhona yini bazalwane. And we couldn't pay the price ezokwazi ukumatcha ukuthi sithethelelwe izono zethu ngenxa yobubi bethu. Alibonge igama likaJesu. Then uNkulunkulu menikela ngoKristu Jesu ukuthi abomnikelo ngenxa yezono zethu. So ngegazi lakhe uNkulunkulu wakwazi ukukhansela, wakwazi ukusula, wakwazi, oh Nkosi yami ngilahlekelwa amagama engawabeka. Alibonge igama likaJesu. Ngamanye amazwi, wonke amacala ethu, wonke amacala ethu, sonke isikweletu esasingeke sikwazi ukuthi sizikhokhele thina, kodwa ngegazi likaJesu senze njani bazalwane, sathethelelwa, asulwa amacala ethu ngenxa yegazi likaJesu. Somebody say amen. Mawufuna ukuchecka lokho engikhuluma ngakho uzokuthola lapha kuMateyu 26 verse number 28. Alibonge igama likaJesu. Kukhulunywa ngalo leli gazi likaJesu elachitheka for the forgiveness of our sins. Now nansi into emnandi ngegazi likaJesu. Igazi likaJesu aliphethe ukuthethelelwa kwezono zakho ze-past. You see, igazi likaJesu, it's not there ukuthi uthethelelwe for izono zakho mhlazane ufika kuJesu bese kuqalwa ngosuku wafika ngalo bese kuyahlehlwa bese kuthiwa izono zakhe zikhanseliwe. But igazi likaJesu linamandla noma uNkulunkulu lenze laba i-provision. Yokuthi even ngisho usufikile kuJesu, izono zakho zathethelelwa, bese uyaqhubeka uyahamba endleleni. Should it happen ukuthi you sin again, lelo gazi still libekiwe ukuthi liphinde likwazi ukukuhlanza. Awu, nikhona yini bazalwane? Yingakho iBhayibheli lithi kwincwadi ka1 John chapter 1, chapter 2 verse number 1. No, 1 John chapter 1 verse number 9. Lithi iBhayibheli, ngilobela lokhu kuba ningoni. Angani manikhona bazalwane? Kodwa uma ngabe ene sona, igazi lika Jesu, uNkulunkulu uthembekile. Because of igazi lika Jesu, uNkulunkulu uthembekile futhi ulungile ukuthi enze njani? Asithethelele, asihlanze kuko konke ini? Ukungalungi. Why? Because of that precious blood of Jesus. Manikhona nithi amen. Asiye kuMateyu, asiye kuMateyu 26 verse number 28. Lithi, Matthew 26 verse number 28. For this is my blood of the new covenant, which is shed for the remissions of sin. Ngamanye amazwi, igazi leli lani? Lesivumelwano esisha, elachitheka ukuze kube khona ini? Ukuthethelelwa kwezono. So ngegazi lika Jesu sithola ini bazalwane? Ukuthethelelwa ezonweni zethu. So uNkulunkulu mesibiza, esibizela ukuthi ufuna ukusindisa, it is because ufuna samkele lentethelelo asinika yona, nasipha yona ngenxa yegazi likabani? Lika Jesu. Somebody say amen. Now go to 1 John chapter 2 verse number 1. Lithi iBhayibheli, my little children, these things I write to you so that you may not sin. Yabona, nginibhalela lokhu kuba nenze njani? Ningoni. And if one sins, ngamanye amazwi, ma umuntu ona, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Alibonke igama lenkosi. Now, leli verse alisakhulumi nabantu abangakholwa. Leli verse elikhuluma nabakholwayo. Ukuthi should kwenzeka bona abazi ukuthi banommeli. Ummeli phela uyokusiza ukuthi phambi kwejaji adefend udaba lakho, ukuze kade kufanele kugwetshwe kuthiwe not guilty. Uyenzile into kodwa kuthiwa not guilty because ummeli wakho ukumele kahle, walibeka udaba lakho. So noKristu ke ngenxa yegazi lakhe, uthi noma endleleni ushayekile, kuthi ungazideli, ungasurrender esitheni uSathane, kodwa rise up again. Why? Because unommeli. Awubakhona nabazalwane? Unommeli onguJesu. In other words, uJesu uthi baba lona akasekho guilty. Why? Ngoba konke ukona kwakhe kwabalelwa kimi. Lo msebenzi gazi lika Jesu elisenzele wona. Number 2, gazi lika Jesu liyasihlanza. Alikhanseli nje izono zethu, kodwa liyasihlanza, liyasipurifya, lisenze sifaneleke phambi kwaNkulunkulu. Bakhona nabazalwane? Gazi lika Jesu liyasihlanza, lisenze sifaneleke phambi kwabantu bazalwane kaNkulunkulu. Mawufunda 1 John chapter 7. Chapter 1 verse number 7. Lithi iBhayibheli, but if we walk in the light as he is the light, we have fellowship with one another. And the blood of Jesus Christ, his son, cleanses us from all sin. Igazi lika Jesu lenze njani bazalwane? Liyasihlanza kuzo zonke ini? Izono. Yingakho uma usumzalwane sewusindisiwe, Ku-wrong ukuthi uzibuke ngepast yakho, yet uNkulunkulu usethatha izono zakho wazifaka olwandle lokukhohlwa. Ku-wrong ukuvumela abantu bakhulume ipast yakho and allow those words to affect you. Noma kuthiwa wawuntshontsha imoto, noma wawugqekeza imizi yabantu, noma ngabe ubuphi ububi obucabangayo owabenza, once sewuhlangene negazi likaJesu, yazi ukuthi lezo zono sewugeziwe kuzo. Unelungelo lokuphakamisa izandla njengomuntu ongakaze abulale, njengomuntu ongakaze akhiphe sisu, njengomuntu ongakaze one, without any sense of guilty, because those sins has been cleansed, washed. You are now purified and holy, not because of what we have done, but because of the blood of Jesus. He has made you to be clean. He has purified you. He has made you to be sinless and not guilty because of the blood of Jesus. Never allow the devil to condemn you or to accuse you because of your past. Athi ungaziphakamisi kakhulu wena izandla, ngoba khona abantu lawo abaphuca ama-cellphone, ngoba khona abantu anikhona niwebazalwane bami kuma-record kaNkulunkulu akayiboni leyo nto. Awunikhona nibazalwane, kuma-record kaNkulunkulu ubona isidalwa esisha, ubona umuntu engathi akaze one. Why? Because of the blood of Jesus. Wakwazibona izitsha zingcolile once wazisa kwi-Sunlight liquid, alibonge igama likaJesu, uyikline nge-Sunlight liquid, la ziphuma khona ziphuma ngathi zintsha, engathi azikaze zingcole. Why? Because amandla ensipho. Nikhona bazalwane, negazi likaJesu linjalo, likuwasha likuhlanze to the point yokuthi athi uNkulunkulu emekubuka athi ungcwele. uSathane kuphela osebenzisa ipast yakho ukuze uthi uma usebukhoneni benkosi ungabi nesibindi sokumdumisa uNkulunkulu, ukuze amanipulate even your prayer life. Uthi mawuthandaza uthandaze with the guilty. The devil is a liar. The blood of Jesus Christ is powerful to cleanse you, to purify you from all unrighteousness. Somebody shout hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli asondeleni esihlalweni somusa. Ngani? Ngesibindi. Why funeka sisondeleni esihlalweni somusa? Kuthiwa we must approach the throne of grace with confidence, with boldness, so that you may receive grace in times of need. Because of the blood of Jesus, he became a perfect sacrifice. There is no other sacrifice uNkulunkulu ayifunayo ukuze wamkeleke kuye. Igazi likaJesu likwenze ukuthi wamkeleke phambi kwaNkulunkulu, athi lona usewothandiweyo wami. Nokuba isono sasixabanise naye, kodwa igazi likaJesu lakwenza waba uthandiwe. Nginitshelile the other day ngathi mina kulukhuni umzalwane ukuthi abusiseke uma enganayo i-positive attitude towards God, uma enganayo lento ukuthi uNkulunkulu uyazi uyangithanda, uNkulunkulu special. Nikhona nibazalwane? Lalela, ungathi uma ubona omunye umuntu enezinto eziningi kunawe ucabanga ukuthi uNkulunkulu umthanda kakhulu kunawe ngenxa yezinto anazo. uNkulunkulu usithanda ngothando olunjani? Olulinganayo. So you are a child of God. Awuyona third grade. He loves you ngothando olufana exactly nothando athanda ngalo indodana yakhe uKristu Jesu. Because now uJesu was the first son of Jesus Christ, but through the blood ngokuvuka kwakhe nathi sesenziwe samadodana kaNkulunkulu. He is our father. So masim approacha ngesibindi ngoba we know ukuthi uyasithanda. Ufele uzinikele indodana yakhe ukuthi sifele because asikhombisa ukuthi usithanda kangakanani. So we must have confidence in that love uNkulunkulu asinikeze lona ngoKristu Jesu. Somebody say amen. No need to doubt the love of Jesus or to doubt the love of God. Ngenxa yani bazalwane yegazi likaJesu. Nikhona bazalwane? Nako kwesithathu ufuna ukubamba, gazi likaJesu liyasihlanza even ngisho nembeza bethu. Nikhona bazalwane? Lisihlanza ngisho ini onembeza bethu. Go to Hebrew chapter 9 verse number 13. Hebrew chapter 9 verse number 13. Igazi likaJesu alisihlanzi nje ngaphandle kuphela, kodwa lithi go deeper, lize lihlanze ngisho unembeza wethu. Uma ufunda uHebrew chapter 9 verse number 13 to 14, Hebrew chapter 9 verse number 13, lithi iBhayibheli, for if the blood of bulls and goats and the ashes of the heifer sprinkling the unclean sanctifies for the purifying of the flesh. Verse to 14, how much more shall the blood of Christ, you see, through the eternal Spirit offered himself without spot to God, cleanse your conscience from the dead works to serve the living God. Nikhona bazalwane? Ngamanye amazwi, igazi lezimbuzi lalihluleka ukuba namandla enough ngesikhathi se-Old Testament. Ngesikhathi se-Old Testament wawuthi mewonile kufanele kulethe isilwane esingenasici, bese uzovuma izono zakho ubambe lesi silwane, bese kuthiwa ke zonke izono zakho zizowela kuphi? Kulesi silwane. Alibonke igama likaJesu. So melichitheka igazi lalesi silwane, kahle hle sasenza ukuthi kukhaveke izono zakho emehlweni kabani? KaNkulunkulu. And after 1 year uNkulunkulu azikhumbula izono zakho. So every year kwakufanele kuhlabe. After 1 year ziyakhumbula. Alibonke igama likaJesu. Number 2, izono zakho in the Old Testament, izono zakho iguilty yayisala ikhona. Igazi lezimbuzi lalinganawo amandla ukususa iguilty. Angazi noma nikhona nibazalwane. Kodwa lalithi iBhayibheli igazi likaJesu lihlanza ngisho nembeza bethu. In other words, wonke umzalwane ohlangene negazi likaJesu osaguilty urojwe isitha. The devil is manipulating you. You are not supposed to be guilty of your past. No, you are not supposed. You are not supposed to be guilty. Why? Because of the blood of Jesus. But khumbula lokhu, lithi iBhayibheli abantu bami babhubha ngenxa yokusola ini? Ulwa. That's why sinabazalwane abathi noma bethandaza bangabi nesibindi sokuthi uNkulunkulu bazwile. Why? Because bacabanga ukuthi izinto zabo azilungi nje ngenxa yezinto zepast. Kanti uNkulunkulu usedilile nepast yakho ngenxa yegazi likaJesu. Hallelujah. uNkulunkulu is ready ukuzwa futhi uyayizwa nomthandazo yakho. So ungavumeli isitha sikurobhe, because a provision has been made through the blood of Jesus. That is why uma ungasindisiwe uyaziphuthisela, ngoba yikho usithola sithi lo muso ongaka, sibabaza lo muso ongaka ukuthi singathi senze izinto in the past, kodwa sithethelelwe to that point yokuthi kuthiwa ngisho nembeza bethu bahlanziwe. Isimangaliso leso. Isimangaliso leso. Uyazi ukuthi ngisho umuntu thina abantu mesithethelelana, ngisho umuntu angabuya athi ngiyaxolisa, sifike sixolele, makuphela insukwana masekubona sithi wena njalo, wena njalo, lo wena njalo, usho ukuthi noma ngabe sewalicela uxolo kodwa yena akakadluli ukuthethelele bekujeqezile, ebekugadile, ebekuphile, kodwa ukuthethelela kaNkulunkulu akufani nabantu. Lalela, uNkulunkulu akade ekuthethelele bese ethi ya ngizoke ngikubone ukuthi uzokwenze njani. Akahlezi nepeni elibovu lokugada ukuthi walenza iniphutha again. He is not like that. When he forgives, he forgives kusuka ekujuleni kwenhliziyo yakhe ngoba uyakuthanda. Abantu bakubalela wangonokokuqala wabuya wathi uyaxolisa, wangonokwesibili waphinda wathi uyaxolisa, usungonokwesithathu manje. Uyazi kusho ukuthini lokho? Uyadelela, ungenza isiphukuphuku sakho, uqathi uzongigqiba ngalokuthi uyaxolisa. Uxolisa, uxolisa kwani? Uxolisa kwani? Ngidinwa yikona lokho ukuthi uyaxolisa, uyaxolisa, ngoba iyona ndlela osengayo leyo. Umuntu ke manjalo, umuntu unjalo. Nikhona yini bazalwane? Kodwa uNkulunkulu akathetheleli ngendlela yabantu. Angazi noma nikhona yini bazalwane. Lalelani, lalelani, lalelani. UNkulunkulu akasho ukuthi wena, okay, right, ufike wona. Wathi uyaxolisa. Uyabuya manje. Uthini? Uyaxolisa futhi? Hey, lalela la. Ngikhathele wena. Why? Because igazi likaJesu laba yi-perfect sacrifice. Ngamanye amazwi, lo mnikelo wegazi likaJesu wamanelisa uNkulunkulu. Wafika lathi nganele khona. Uma nje lo muntu azana negazi likaJesu nganele. Ngiyasatisfyeka. Yabona namhlanje alikapheli amandla. Before uzalwe, uJesu lachitheka igazi, wathi uzalwa libe kade lachitheka. Kodwa namhlanje this blood is still powerful. Wathi uqala wona labe likhona lisebenza. Nikhona abazalwane? And it will still remain. Lenza lo msebenzi omuhle kangaka. Alibonge igama likaJesu. Number 4, igazi likaJesu, it brought justification phezu kwempilo zethu. It brought justification. To be justified kusho ukwamkelwa noma ukwenziwa ube umuntu ongazuthi awukaze wone. Angazi noma nikhona nibazalwane. Uthathwa nje ukuthi awukaze wone, umuntu nje wena nokona yinto ezimbili ezingahlangani noma ezingakaze zihlangane. Go to Romans chapter 5 verse number 9. Romans chapter 5 verse number 9. Much more then, having now been justified by his blood, we shall be saved from the wrath through him. Amen. Much more then, having been justified. In other words, to be justified kwenziwa ube umuntu ongathi awukazi ube wone, ube umuntu one good standing noNkulunkulu. Angathi manikhona nibazalwane. To be in a good standing with God. Lapho khona uzoma khona ngesibindi uthi ngindlalifa kaNkulunkulu. Lapho khona uzoma ngesibindi, I'm a son and I'm a daughter of the King of God. Angazi noma nikhona nibazalwane. Hayi lo mthandazo siyithandazayo. Oh baba Nkosi, uyangazi baba, ngiyisoni phambi kwakho. Yena uthi you are justified, but when you are still relating to him ngokwe past yakho, angazi noma nikhona nibazalwane. In other words, you are not taking advantage of a position uNkulunkulu asekubeke kuyona. Ngoba uNkulunkulu manje has upgraded your life to the point lapho khona and you are no longer a servant. Angazi noma nikhona nibazalwane. At when you are a son, and if you are a son, then you are an heir of God. Uyindlalifa. Lingagcini lapho. Bese lithi you are the co-heir. Uthathwe walinganiswa noKristu manje. Uthathwe walinganiswa manje noKristu. Yingakho noJesu ngoba wayenalesambulo wathi ngisho imisebenzi efanele siyenze siyokwenza ngisho imisebenzi emkhulu kunaye. Ngamanye amazwi izulu le expecte ukuthi asishintshe indlela esiyibuka ngayo, si operate in that divine life uNkulunkulu asinikeze yona ngenxa yegazi likaJesu. You are no longer ordinary. You are chosen now. You are special now. You belong to the royal family of God. Are you listening to me? The creator of the universe is your father. He has made you to be a king and a priest. Through Jesus. What are you saying? Through Jesus. We are no longer ordinary. Alibonge igama likaJesu. When you know goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Alibonge igama likaJesu. You don't expect any generational curses to follow you. Niyangizwa bazalwane? U-upgrade-iwe. Kwathiwa the blessing of Abraham seyeyakho manje. Wayindlalifa yombuso kaNkulunkulu. Now you are here on earth as an ambassador of the kingdom. Hallelujah. Le ngqondo ukuthi phela sasemhlabeni. Manje Kunezinye izinto ekufanele sizivumele ukuthi sisasemhlabeni. Angazi mani khona bazalwane. Iyona lento esilimithayo. Uyabona lento lithi iBhayibheli from glory to glory. Kodwa thina sisathi yi-tar road okwesikhashana. Bese silindela igravel. Emva kwaloko bese silindela nentaba enyukelayo. Yikho impilo zethu nje sibe sesikholwa. Kanti impilo yethu kufanele imove from grace to grace, from faith to faith, from glory to glory. Are you listening to me? Because singabantwana bakaNkulunkulu. Kunezimo manje kufanele uma sibhekana nazo singakhali, kodwa si understand ukuthi sinikezwa amandla phezu kwezimo. Sikhulume phezu kwezimo. Sikhulume zize ziresponde. Angazi noma nikhona yini. Wena njengamanje kuthiwa wena command ama mountains. Khuluma nezimo zenze njani bazalwane zishintshe. Uyabona lapha ekhaya sinomntwana omncane. Uqeda nje ukuhlanganisa manje u1 year ngoSeptember. Ngesikhathi lomntwana sikhuluma naye efika kwaphela inyanga, hayi ngoba wayengezwa kodwa wayengakajwayeli ukukhuluma kwethu nokuthi sobani thina, yena ubani. Angazi mani khona bazalwane. Wawuthi umuntu cebisa, ayithulele nje engathi akazi ukuthi kwenze njani. Uthi cebisa, ayithulele nje angazi ukuthi kwenze njani. Kodwa nansi into engayibona, the more kuhamba inyanga, zathi mezila ko 3 months ngithi 4 months, uma uqala uthi cebisa athi uthi cebisa cebisa, manje ungizwa ngingena asukume gijima ezongihla ngithi cebi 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 cebi. Nawe ezimweni zakho uzothi uyakhuluma nazo kwengathi azikuzwa. Ungayeki, qhubeka ukhulume, qhubeka udeclare intaba obhekene nazo zize zikuzwe, izimo zizoshintshe. Umkhiwane ophambi kwakho uzubune, intaba phambi kwakho izisuka igquzuleka iphonse kolwandle, ngoba iwona amandla onikezwe wona. Unikezwa amandla ukuthi ukhulume kushintshe izinto. Shintshe izinto. Angithi nakhona ukhuluma ngoba uyazazi i-identity yakho. Angithi manje vese ufuza uNkulunkulu wakho, usufuza ubaba wakho owathi let there be light and there was light. uNkulunkulu mhla efuna ukukhanya akalonge shona ngala, wakhuluma. Alibonke igama lika Jesu. Nawe kunezimo zakhe ezilonke zikubukile ezilinda ukuthi wenze njani, ukhulume phezu kwazo bese kuziyashintsha. Ngiyamdabukela umuntu othi yehla baba, ye kade ehla, yehla baba. Yazi ukuthi yehla baba, yena uthi sebenzisa izwi lami. Alibonke igama lika Jesu. Isitori sakho sishintshe. In other words, akhomzalwane ngokwezwi likaNkulunkulu, even ngisho in the Old Testament, mawusuhlangene naye wanikezwa iauthority, wazazi ukuthi ubalithi iBhayibheli bonke abamamkelayo wabapha amandla. Now even in the Old Testament, lalela uMoses ngelinye ilanga wakwakhala, and mekhala uMoses lento ayeyikhalela yayibonakala inesizathu esifanele impela ukuthi akhale. Wonke umuntu wafana abone Moses ikhala. Lithi iBhayibheli kwakuwulwandle olubovu lapha phambi kwabo, nanka amaGibhitha. uNkulunkulu uthe nginiyisa into the promised land, kodwa naku ukufa phambi kwabo. Uma bema amaGibhitha azobafica babulale, uma bengena olwandle kusho ukufa. So Moses semekhala phambi kwaNkulunkulu, naye utshela ukuthi I have a reason to cry. uNkulunkulu uyambuza ukuthi ukhalelani? Why are you crying? Imagine unezizathu zonke zokukhala nezocomplain, athi uNkulunkulu stop complaining. Ebese kubuza ukuthi Moses yini onayo esandleni? Wathi uMoses induku. The very same thing akade undermine uMoses. The very same thing uMoses kade engaboni ukuthi ngenza into ezinkulu. Lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu lula, wathi tell them to move forward. Baqala ba move forward, wasethi uNkulunkulu lula le nduku uyilulele emanzini olwandle, kwavuleka ulwandle. I'm sure Moses naye wa surprised ukuthi ngihamba ngiphethe into engaka, kanti lento engiyiphethe inamandla angaka. Nanamhlanje kunabazalwane abadlala otikoloshi. Abadlala imimoya ebusuku, abadlala izimo, ngoba they don't realize amandla asegazini likaJesu. They don't realize amandla asegameni likaJesu. They don't realize ilungelo abanikezwe lona, ngoba izimo zilinde wena ukuthi ukhulume. Uma ungakhulumi phezu kwazo, zizokhuluma phezu kwakho, and mezikhuluma phezu kwakho zizokhuluma izinto ezizokwenza ukuthi ube discouraged, zizokhuluma izinto ezokulahlisa ithemba, zizokhuluma izinto ezizokwenza ukuthi ulale ebusuku ungafinyelwa ubuthongo kodwa ukhale. But the moment you realize who you are, you will tell the devil and his demons to shut up. Why? Because you know who you are. You are the child of the Most High God. Hayi ngoba khona okwenzile, but because of the precious blood of Jesus Christ. You stand firm in your ground. UNkulunkulu akunikeze yona. You know ukuthi akukho engimkweleta kona uSathane, ngoba uJesu paid the full price for my sins. So I can command situations to change. Me and you are supposed to be growing in the authority uNkulunkulu asinikeze yona. Angani mani khona nibazalwane? You see, ingane zami njoba kwezami zinamalungelo alinganayo, kodwa sifanishini kuma authority alinganayo. Ningizwile? Ezami kodwa sifanishini, futhi akukho kumina kulele ekukhuleni kwayo. Nikhona bazalwane? Uyabona ucebisa njobe na 1 year fanele aloke enikeza ukudla. Nikhona bazalwane? Imambana lesha idrum umluleki. Imagine umluleki kuleya age akuyona akhala akhalela isinkwa. Ngomfaka impama. Baba ngicela ungenzele isinkwa. Angani mayizwa nilonto leyo. I-age yakhe uasandi age yakhe. Kuukuthi mebelambile njengamanje fanele bavule ifridge. Bathatha into abayidingayo. Badle without permission. Ngoba ilungelo labo. Kodwa nocebisa as much as enelungelo elilinganayo ngenxa yobungane bakhe kusafanele lokho ekhala. Kunabantu abakhala i-age spiritual yokhala seyidlulile. Angani mani khona nibazalwane? And uNkulunkulu is not going to do anything because the season yokhala nokubalisa seyidlulile. It's a season to grow up and exercise your right and your authority that God has given to you. Ayibona ngizwa bazalwane. La mawusawubaby uthi oh bless me Lord, bless me Lord. But masawuzazi ukuthi ubani, uthi I'm highly blessed and well favored. Everything is working together for my own good. I'm blessed going in, blessed going out. I'm a mountain mover in Jesus' mighty name. For greater is he who is in me than the one who is in the world. You speak to the situations and say, I am more than a conqueror. I'm a champion and I'm a winner in Christ. Because we are no longer saying, baby. Let us bring us Galatians. Uma ngabe indlalifa iseyingane, awukho umehluko phakathi kwendlalifa neslave noma nesigqila. Ithi indlalifa kodwa iphila impilo yokuba isigqila, ngoba indlalifa eyingane engakhulile. Once yakhula iyazi ukuthi okukwababa okwami, okukwababa okwami. Alibonge igama likaJesu. As he is, so are we. Angathi mina ngizwa bazalwane. You walk on earth as a representative of Jesus. Awuniyangizwa bazalwane. You look at your hands and say, these hands are blessed. Hallelujah. Hallelujah. You begin to value yourself because you know that God values you. Niyangizwa bazalwane. Uhamba kulo mhlaba engathi uyatamasa, engathi ongathi owakho vese owakho nobaba wakho. Bayeke laba abantu uphakeme. Inkinga yabo ukuthi bona baphansi kakhulu. Manje wena ufike waphakanyiswa. Ungathi lithi iBhayibheli, when we are a royal priesthood, you are special to God. Angathi mina ngizwa, bazalwane, ingakho angi-understand mhlambe ngisele. That's why angi-understand mina nalaba abasakhalela i-identity ye-past yabo. Angathi mani khona, bazalwane, angi-understand ma umuntu esesindisiwe usakhalela ukuthi ubaba ungibona nje wangilahla, ngimazi. Sewunobaba omkhulu osezulwini, usafuna lo wakulahla. Ucabanga ukuthi la uyomthola khona una something anginika yona engcono. Kunje nje njena, ngoba manje ngalahla ubaba, ngalahla uma. Lalela, mase ufike kuye, he is the father to the fatherless. That is why uJesu uthe menithandaza nithi, "Baba osezulwini." Uyakwazi ukumenza uNkulunkulu empilweni yakho abe ubaba wangempela, abe ubaba who can really provide. Awuna ngizweni, bazalwane? Ha, uDavid uyayazi lento, athi emekhuluma athi, "The Lord is my shepherd," ebese, "I shall not be in want." In other words, uma uDavid ebona kukhona ukweswela, ukuthi this is an error, because the one I'm serving, the one I have a relationship with him. Listen, the word of God is rich. Wena ufuna ukuchoose ukuthi yini ofuna ukuyikholwa laphaya. Wena ufuna ukuthathe ibuffet. Wena ufuna ukuchoose how much can you take from him. Ma ufuna ukumthatha njengomsindisi wakho, umthathe njengomsindisi wakho, it's okay, bese umlimitha kuloko. But ma ufuna ukumthatha nje abe umalusi wakho, abe umsindisi wakho, abe umthetheleli wakho, abe iblesser yakho, wayeke la wasemhlabeni amablesser. Angani mani khona, bazalwane? Ubheke yena as your blesser. Awuna ngizoni, bazalwane? Ube nalento ukuthi akekho omunye ongangenza ngicebe, uye kuphela opha amandla umuntu kubacebe. Ma ungamkholwa for uceba, khohlwa, uyocula ke uthi noma ngigqoka amanikiniki ikhona ingubo. Why labanye bathi isiliva negolide likadaddy? They expect progress in their lives, they expect prosperity in their lives, because bazi kahle ukuthi uNkulunkulu onamandla ukupha umuntu acebe. Angathi manje khona, bazalwane, while abanye be-expecte ukuthi izinto zimile, when you are always waking up in the morning and say, "This is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it," while abanye bethe, "Yasazi-ke lolu suku lusiphatheleni, hey, angiwazi lo nyaka ungiphatheleni, hey, nale nyanga ngiyazi ukuthi ngiphatheleni." Angani mani khona, bazalwane? Lalelani, bazalwane, kuNkulunkulu akusebenzi ukuthi eyiphi inyanga. Abantu abathanda izinyanga but uSeptember number bani, number 9, inyanga yokuzala, inyanga yokuzala, kushintsha kwama-season. Hey, lalela la, lalela la, lalela la. When you are planted in Christ, amaqabunga akho ahlala ekuhlaza, uthela ithelo in season and out of seasons. Awuzuba excited ngoba it's the ninth month. Uzokwenza njani mase kuwunumber 6, kuyinyanga ye-6? Ngoba unumber 6 always bam-associate nezinto no 6 feet underground nayo yonke into. What are you going to do? Fana labantu abaqamba unyaka ngokwenamba, bafuna inamba yonyaka bese besho i-revelation encike. What if it's not a good number? Do you have faith to suffer? Angazi noma nikhona, bazalwane. No. They sound nice, but those things will limit you. Angazi noma nangizwani, bazalwane. Those things will limit you. They will cripple your faith, because there are months la khona ozolindela khona izinto ezingahambi kahle. Ifaith yakho ne-mindset yakho izichaneleke ukuthi makuyile nyanga le kuvamisile ukuthi kube ukuthi, kuvamisile kube ukuthi ney'namba ey'thize nama-date athize empilweni. KuNkulunkulu it doesn't matter which dates. We operate above our dates. We operate above seasons. Though God created seasons. Awangazi noma nikhona yini bazalwane. Ingakho nje mina ngifuna ungitshela ukuthi mina mntaka baba. Uyabona wena uyindlovu wena. Indlovu ibeletha after 2 years. Linda. Uyindlovu wena. Indlovu izala after 2 years. Laba abanye babantu. Ingakho bebeletha 9 months. Izinja kuthiwa bani 6 months. So kuthiwa ungazifanisi nabanye. Wena into oyibelethile oyikhulelwe inkulu ulindeke nawe ulokulinde lokuthi uyindlovu wena, uyindlovu. Uyindlovu wena. Kuthiwa mntaka baba hlala lapho kulo oven. Njengoba kulo oven kune countdown eyenzakalayo. Kuyabalwa, hey angena uphaya mina. I'm a child of the Most High God. Angifune kurojwa. Ngiyangizwa nibazalwane. My God can do anything at any time. Are you listening to me? Ake sifunde ukuphila kwi-level nakwi-season uNkulunkulu asibizele kuyona. Isikhathi sokwembulwa kwenkazimulo. Nikhona nibazalwane? This God oshintsha ama-season, angazi noma nikhona yini. Uphila kithi ngaphakathi. uJesu uke wayikhombisa lento. Wa-operate isikhathi sakhe singakafiki. Washintsha izimo isikhathi sakhe singakafiki. Wa-operate above time. Angazi noma niyangizwa nibazalwane. Ngizothi kuwena, don't limit this God in your life. Because what he has done for you, it's amazing. Your mind cannot even comprehend. That's why enhliziyweni yakhe kuhlele kukhona ukumbonga nokumdumisa. Bakhona abazalwane. Ephesians 2 verse number 3. I'm closing. Ephesians 2 verse story number 13. Lithi sesasondezwa nathi sasikude. Sasondezwa eduze. Nikhona nibazalwane? Ngenxa yani bazalwane? Ngegazi lika Jesu. Sasikude ngenxa yephambeko zethu. SasingenaNkulunkulu, sasingenathemba. Kodwa through the blood of Jesus Christ. Senze njani bazalwane? Sasondezwa. Alibonge igama lenkosi. Sorry, it's Colossians chapter 1. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Owasivusa ngenxa yephambeko zethu. Nathi wasivusa uNkulunkulu. He made us alive. Colossians chapter, ngivule elwrong. Siqale ku-Ephesians, sorry. Siqale ku-Ephesians. Ngivule endaweni wrong. Ephesians chapter 2. Somebody shout hallelujah. Ephesians kwabasefesu chapter 2 verse number 13. But now in Christ Jesus, you who were once were far off have been brought near by the blood of Jesus. Nani nanikude senenziwa nabaseduze. Ngani bazalwane? Ngenxa yegazi lika Jesu. Senziwe sabaseduze. Angani banikhona nibazalwane? Yingakho uma uthandaza angimelene nabathandaza kakhulu bamemeze uma belazi leliqiniso. Kodwa uma bememeza kuze kusha ama voice ngoba becabanga ukuthi ukude ule ezulwini, ngiyabadabukela ngoba nezimpendulo zabo zokuphendula komthandazo kuzoba ne long period yokulinda ngoba ukude kakhulu. Abantu manikhona bazalwane, kunabantu abangakwazi ukuthandaza bathi thank you Jesus, Father I bless you, Father I worship you, Father I honor you. Baba ngibonga ukuthi ungizwa njalo. I give you praise, glory and honor. Why? Laba abathandaza kanjalo it's because bayamazi useduze nabo. Akukhongila Efanele izishe. Ungayimemezela nje uma uthanda. Kodwa ungamemezi ngoba ucabanga ukuthi ukude. Kukhona abantu okusegazini kubona ngoba bacabanga ukuthi ukude. Babongwe. Uyakuzwa lo mthandazo ukuthi ululeke kanjani? Ngoba ukude. Siphambi kwakho Nkosi. Yiza sesihlangene. Uyofika nini lo nkulunkulu? Uyofika nini lo nkulunkulu? Ngoba nayo lento yokuloke kuthiwa uNkulunkulu akeze. Fanele sithi kuyibhekisisa kancane. Ngoba lithe iBhayibheli uma ababili nabathathu behlangene egameni lami ngiyakuba khona noma ngikhona. Angani mani khona bazalwane? Siyakumema akade ngimeme. Manazi ukuthi ngihlangene egameni lakho usefikile. Fanele baba siyabonga usukhona phakathi kwethu. Sibonga ubukhona bakho. In fact uphakathi kwethu. Angazi noma in fact kuwe. Mangifika la ngifike noNkulunkulu nawe wafika noNkulunkulu nawe wafika noNkulunkulu. Ukithi ngaphakathi. Uhamba naye. Uma usuyazi lemfihlo awubusiseke esontweni kuphela. Uthi udrive imoto yakho uwedwa. Uzuhlabelela uwedwa. Uzintokozo uwedwa. Shaya ngezilimi uwedwa. Uhlabelela uwedwa. You can have a church service uwedwa. Ngoba uyamazi ungaphakathi kuwe. Your body is the temple of the Holy Spirit. Your body is the palace. Ingakho uliphathi noma kanjani. Ngoba uyazi ukuthi la temple likaNkulunkulu. Angani mani khona nibazalwane? Yebo. Njalo nje lento. Bakhona abazalwane? Bakhona abazalwane? Ungalokhu umqalaza. Abantu bafuna ukuze kukhala abantu. Mengakhalanga abantu uNkulunkulu bengekho esontweni. Faka kuze kuwa abantu phansi, hlephuka izitulo kuthiwa ushers, ushers. Kuthiwa uNkulunkulu ebemningi. Yazi ukuthi mningi uNkulunkulu kumanje kunje. Ngoba siyayithanda into ama gimmicks. Siyayithanda idrama. Alibonke igama lika Jesu. Fanele kuze kuphalazwe la kuze kubonakala no I-deliverance ikhona. Na intombazane akho umuntu ophalazile la. Ngoba demons are spirit. So they also need to go without even vomiting. Fa kuze kuphalazwe la kuhlezwe abantu bazokuthi ngadla khona. Phuma umphalazo ozonukela wonke abantu la ubani ozokuxonela lo mphalazo lo. Mina mangibeka izandla la uvomit uya. Demons are spirit. You can tell them come out in the name of Jesus. Ngoba kangenanga ngomvomito. Angakwazi ukuphuma without vomiting. Ahambe. Bayazi abazalwane kunomuntu owafika lapha enkonzweni owayenesithunzi somuntu ofile ehamba naso. For how many years? What? How many? 18 years. Ehamba nesithunzi. Akho drama eyenziwa. Kwathiwa in Jesus name. Be delivered, be set free. Waphuma umuntu wavalelisa kuyena wena wambona simbonanga thina. Waba delivered. Amandla lawa segameni lika Jesu nasegazini lika Jesu. Ngalandlela ukuthi abanye ngisho beza baze babuze uyayenza i-deliverance. Ukuthi asikaze sibone phela. Bafuna idrama abantu. Angazi mani khona bazalwane. I like uElijah ngelinye ilanga. Uthi just go and party. Unabanye abantu ofana uvele uthi kubona you are free. uJesu kwakhuluma indoda ethi inkosi ithumela izwi. uJesu wavela athumela izwi waphila umuntu. Don't limit God. Ngoba nogcina ndlela amadimoni. Njengabanye bambothandazela idimoni. Balalela ke likhuluma idimoni kemekela khuluma. Walikhulumisa too much ngakudalela nama confusion nganixabanisa khona ebandleni. La xabanisa abazalwane. Lathi ngeke ngiphume. Kwathiwa yini ngakuphi wathi ngeke ngiphume. Nina kade nizile ukudla usibani bani udla amasi. Sibani bani udla amasi ngeke ngiphume. Baxabana bodwa abazalwane, baxatshaniswa idimoni elithe usibani bani udla amasi. Baxabana abazalwane ukwadleleni amasi wena sokhipha idimoni. Wadleleni amasi. Lalela lawo abazalwane. Uyazi ukuthi uDavid mhla ezobhekana noGoliath indoda eyayisatshwa sekumenyezwe for 40 days. It's amazing that David did not even fast. No special preparation. Listen, when you fast, fast for right reasons. Amandla sewanikezwe, ilungelo sewanikezwe. Akho amandla owalanda. I do fast and I do pray. Akho amandla, amandla ngakuwena ngaphakathi. Sewanikezwa. Angani mani khona bazalwane. David did not ucabanga ezolo noGoliath, no special preparations. Wayazi into eyodwa ukuthi leli gama enginikezwe lona linamandla ngaphezulu kwalesi simo. That was his mindset, his mentality. Wayazi into eyodwa ukuthi nje leli gama lingaphezulu kwaGoliath. So ngihlangana nawe Goliath ngegama likaNkulunkulu. And that was it. Let me close. Let me close by this one. Mawufunda uHebrew chapter 12 verse number 24. Hebrew 12 verse number 24. Hebrew 12 verse number 24. There's something very powerful there. To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel. Siyazi ukuthi uAbela wafa ebulawa umfowabo. Lithi iBhayibheli igazi lakhe lakhuluma phambi kwaNkulunkulu. Lathi melikhala ukuthi ngifile ngingafanele ukufa ngibulawa umfowethu. uNkulunkulu waresponda wathi Cain uphi umfowenu na? Umbulaleleni umfowenu na? Ngoba nali igazi lakhe ngizwe ivoice emhlabathini yegazi elikhalayo. Lelo gazi lenza ukuthi kwehlike isiqalekiso phezu kukabani? KukaCain ngenxa yegazi likamfowabo. Kodwa la ngaleli gazi likaJesu kuthiwa leli gazi it speaks better things. Angazi noma nikhona nibazalwane. Lisikhuluma izinto ezingcono. Lisikhulumela izinto ezingcono kuNkulunkulu. And lezo zinto futhi zikhulunywa phezu kwempilo yethu. Zikhulunywa yini? Igazi likaJesu. Likhuluma into eziningi. Ukuthethelelwa kwezono zethu, ukukhululwa eqalekisweni, ukuprotecteka kwethu. Likhuluma izinto eziningi kodwa it speaks better things. That is why I strongly believe if you are a child of God, musu loku expect izinto eziworse. Angazi mani nikhona bazalwane. Musu loku expect izinto eziworse. Ungaze futhi uthi uyazi ngalindela into enhle, ngaphoxeka kabi angenzeka. Uphoxeka nje vese wena into engasasebenzi kuwena. Angani mani ngizweni bazalwane. You know why? Because phela ukuphoxeka ukuba discouraged. Angani mani ngizweni bazalwane. Ukushade nokuba discouraged noma kuzala ukuba discouraged. Angazi noma nikhona bazalwane. Now it's amazing ukuthi uma uNkulunkulu ehlangana nomuntu noma uNkulunkulu emebiza umuntu from the word go, uma uNkulunkulu ebiza umuntu kungakaqhamuka ama problems, uNkulunkulu uhlala ethi kuyena fear not and do not be discouraged. Usho uNkulunkulu ungahlangani lutho, hayi ngoba zingeke ziqhamuke izinto ezokudiscourage, kodwa utshelwa before ziqhamuke. Ngoba ukuze uphumelele kule ndlela faneke urefuse ukuba discouraged. Angazi mani khona nibazalwane. Urefuse ukuba discouraged. Whatever uNkulunkulu akushilo, you keep on moving in that revelation. Buko Elijah abathandaza 7 times until baze bathola ama results. They could have said, ngithandazile okokuqala, ngathandaza okwesibili, ngathandaza okwesithathu. You see, in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. No, ngiyama manje. Angathi mani khona nibazalwane. Mabebashaya ngey'namba zathi no, number of grace, sengithandaza okwesi-5, number of grace. Angathi mani ngizwa bazalwane. Ngoba nako kwe-7 noma singasho nje it's the number of perfection. No, the issue was pray until you get the answer, because you know God will answer. God did not respond because kwase number 7. uNkulunkulu waresponda ngoba wayethandaza ephikelele. Angani mani khona bazalwane. Ngoba na uzongena enkingeni uthi ngafast okokuqala ngifastela lento, kwangenzeka ngafast okwesibili, kwangenzeka ngafast okwesithathu. Ha, kuElijah kwenzeka okwe7, kumina kwenzeka. You are going to do what? You are going to give up ngoba uhamba ngeinamba. Uhamba operate ngeinamba. Operate ngezwi. Angani mani khona bazalwane. So you continue, you walk with uNkulunkulu ushilo. It doesn't matter uNkulunkulu unjani bazalwane, ushilo. Ingakho Luke chapter 18 usifundisa lokho ukuthi sikhuleke njalo senze njani singaphezi. Angani mani khona bazalwane? Asinikeziwe inamba, we operate above inamba. Angani mani khona bazalwane? What more do you want? Stand up on your feet. What more do you want? God has done so much for you through the blood of the Lamb. No need to fear. No need to be discouraged. No need to complain. When I walk in the light of the word of God, lo uNkulunkulu asekushilo ngempilo yakho, bambalela kukona. Asivala amehlo ethu. And he lifted me up, oh, that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down, oh, and he lifted me. That is the reason. The reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me. That is the reason. That is the reason I sing and I shout, for Jesus came down, oh, and he lifted me up. Sivala amehlo ethu namhlanje. Makhe ebekhona umuntu namhlanje, mhlawumbe usuku lesibili emvuselelweni, mhlawumbe usuku lokuqala emvuselelweni, mhlawumbe wafika siqala kodwa ubungakaze uyinikele kuJesu. Funa namhlanje ubengakaze ayinikele kuJesu, wathi ngiyalidinga leli gazi likaJesu, ngiyalidinga leli gazi likaJesu empilweni yami. Mawukhona phambi sandla sakho, thandaza nawo. uNkulunkulu akubusise dadewethu. Ukhona omunye? uNkulunkulu akubusise mfowethu. Ukhona omunye? Tis the reason I sing and I shout, for Jesus came down, oh, and he lifted me up. Ngicela nize ngaphambili ningasabi, nina niphakamise isandla senu. Nize ngaphambili. Ushers, please help them. Bazoma la ngaphambili, sithandaze kunye nabo. Help them, help them, help them. Bone izandla lapha emuva, nalapha, nalapha, nalapha. I saw another hand. Shani izandla bese ngaphambili. Shani izandla bese ngaphambili. Thank you, Jesus. Nizoma nje la, nizoma nje la. Uzoma nje lapha phambi kwami. Uma ubheke mina sisi. Uma ubheke mina dadewethu. Uma ubheke mina. Thank you. God bless you. God bless you, mom. God bless you. Shani izandla. Khona omunye okade Samuel lapha. Thank you. Nangu. There is another one kade Samuel lapha emuva. Please come. Please come. Ake nishaye izandla, ake nishaye izandla, ake nishaye izandla. Ake nishaye izandla, ake nishaye izandla. Katabaya, karaba sotabaya. Elaba shandara baba sokataya. Telebendo robo seketebeya. Phakamisani izandla zenu. Phakamisani izandla zenu. Nisho lo mthandazo emva kwami. Bazalwane nibalekelele. Nithi Baba wethu osezulwini. Siyabonga namhlanje ukuthola ithuba lokuba kule ndawo ukuba sizwe izwi lakho. Siyaphuma ngomlomo, siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu wafa afela izono zethu, wavuka ekufeni ukuze sibe nokuphila okuphakade. Namhlanje siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokusulwa kwamacala ethu ngenxa yegazi likaJesu. Namhlanje sizidalwa ezintsha, okudala yadlula kodwa kuvele kusha. In Jesus' name, in Jesus' name. Ashela uNkulunkulu izandla. Bless you, bless you. Asilulele izandla phezu kwabo. Baba ongcwele, lithi izwi lakho ngoyedwa ophendukayo. Izulu lonke liyahlokoma, izulu liyathokoza. Siyabonga Baba, in the name of Jesus. Sebengabakho, bahlengiwe, bathethelelwe, benziwe baba basha ngegazi likaJesu. Amen.